ngiyaphila mina ufakazi nologo uyabona manginyakaza uyabona ngiyaphila mina yonke into ngiyayenza nje mina nginayo inkinga mina ngiphendula ngendlela engijanda ngayo mina kanti kwani mina nayibonela lo nto ayitshelwe mina lezi inkomo elapha ngezami akukho kuyoshintsha nje ezami zenkomo ngizokwenza engithandayo mina ngenkomo zami noma batshana ngeke benze lutho lapho wathabethe wathabethe lapha laphana wathabethe ayikho lento yakho asikana umfazi oyedwa laphana wathabethe ayikho lento yakho thabethe bakanwa nje ba right bathabethe umama uveza ukuthi le inkomo wena othi uyolobola ngazo omunye umuntu awunazo ezami leza nkomo kwangathi nawe ufuna ukuhamba naye ke lolo kuze lo mama ingane yakho siyazi ukuthi ziningi izinto ezifuneka ethandweni noma ezidingakala ethandweni. Abantu abaningi bakholelwa ekutheni uthando malube loyal, abantu abathandane kuhambe kahle yonke into kubonakala ukuthi labantu bayathandana. Kodwa ngaphezulu kwakho konke lokho into edingekayo ke ethandweni esikhathini samanje izenzo. And uma bekhuluma ngezenzo basuke bekhuluma ngemali yakho. So whenever ku relationship amaningi ahlukahlukene okwazi ukuthi izenzo zibalekile. Siyanibingelela kuphi na kuphi la nibukelela khona yethu namhlanje igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. As per usual sike sithande ke mengabe siqala uhlelo ukuthi ulike ushare uphinde usubscribe to this channel khona uzokwazisa abangani bakhe ihlobo zakho nabo bonke abantu ophila nabo ngathi singumjolo show igama lohlelo osilungisa. Uyazi ukuthi nawe uma uthi uneyinkinga ezisinto umjolo kulula kakhulu ukwenza. Thumela i-email address to umjoloshow@gmail.com. This is umjoloshow@gmail.com. Uyabona ke njengamanje sibheke 250k subscribers. Lokho kusho ukuthini sibonga kuwena mbukeli walolu hlelo ngokuthi uhlezi unathi nanokuthi uyayishare channel yethu abanye abantu bakwazi ukuyibona. Kodwa kubaleka kakhulu kunakho konke nangu thanks la eceleni. Press udonate ngaloko okuncane ongakwazi ukulekelela ngako i-channel ukuthi ikhule sikwazi nokuthola ama resources angakwazi ukusilekelela. Ngaphezulu kwaloko nangu membership. Join the membership of this channel ukuhona uzokwazi ukuthi uthole an exclusive content. Yes, isingisi leso an exclusive content. Lokho kuzokusiza ukuthi ke uyithole kuqala abanye abantu bengakayitholi. Noma yini siyikhipha sikunikeza nje kuqala abanye abantu bengakayitholi. Bathi beyithola wena usuyazi ukuthi hawu Matifana namhlanje ufafazele kanjani usawoti. Otherwise ke email yethu ilula kakhulu umjoloshow@gmail.com. This is umjoloshow@gmail.com. Asambe ke sibone ukuthi episode yanamhlanje siphethe bani uthini kuthina nanokuthi why decide ukuthi abhalele thini. Ingobani ufuna ukuthola isixazululo la. Sibone ukuthi inkinga yakhe siyilungisa kanjani. Asambe. Sanibonani, igama lami nguThobekile Thabethe. Ngize lana ngibhalele lana kwi-show silungisa umjolo ngenxa yenkinga yokukhathazeka ngokuhlushwa umyeni wami ongizela nensumansumane yokufuna ukuthatha umfazi omncane. Siphinde sikubingelele embukelo wohlelo silungisa umjolo. Yazi ukuthi mase sihlele kanje noma kanjani siyikhona indaba ekufanele sithole isixazululo sayo siphinde siyilungise. Njengenjwayele igama lami ngithenki ngudlala Matifana. Mokuthi uyaqala ukubuka le channel namhlanje ungakhohlwa ukusubscribe uphinde futhi ushare le channel to abangani bakho ihlobo zakho na wonke nje umuntu osondelene nawe. Njengenjwayelo ke asikwazi kuvele siqale nje sikhulume ngalo komkhuleka. Sikubeni sonke mase sisho sonke sithi uNkulunkulu kaMatifana ngahawukele. Mengabe senze njalo noma kanjani ke izinto zobe zihamba kahle. Le ndaba esizoyilungisa la izolunga futhi izinto zizohamba kahle. Njengoba ubone eceleni yami khona ubaba esinaye sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi kungane ezithola ela kwisho yethu namhlanje. Baba siyakubingelela sikwamukele ohlelweni. Yebo sanibona. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila kakhulu. I know siyabonga kakhulu kuba nawe. Ngoba ngishilo igama lami ngingudlala Matifana and silitholile lakhe igama but umuntu ongazi nje noma obukela esekhaya sothi ubaba ubalo baba esinaye namhlanje. Uthabethe lona. Uthabethe. Yebo. Thabethe namhlanje uzithola ukhona la ohlelweni and umama wasekhaya ukulethile ngoba kukhona izinto angekho happy ngazo. Ngokubuka nje kwakho mhlambe yini inkinga mawubheka nje ikhona inkinga ekhona ekhaya khamba kanjani kubudlelwane bakho nomama? Hayi ngicabanga ukuthi khona inkinga ekhona mina ngibona kukuhle konke nje. Yonke into ihamba kahle. Yeah. Okay. So kulesikhathi nindawonye nomama ngibonela usibhalela ukuthi kukhona abantwana kuyaphithizela right. Mhlambe ikhona inkinga seke ayiveza noma wakhuluma nawe as ubaba wekhaya njengoba sekulethela namhlanje.
khona hayi bengakakhulumi lutho nami akakakhulumi ya kona ke mewukuthi niba neyinkinga ekhaya nenza kanjani mhlambe kumuntu ongathi niyahlala phansi nikhulume ngeyinkinga zenu noma nilungisa kanjani inkinga siyahlala phansi sikhulume njena ngeyinkinga zethu ngake ngasho ke futhi ngathi ayinhle inkulumo yasekhaya ukuthi iphumele ngaphandle mayisiphumela ngaphandle nyaye ngithi ke mina akuseyona yami leyo nkinga okay namhlanje uzithola ula kule show and igama la le show silungisa umjolo ubaba womuzi ubaba wekhaya ushadele uzithola ula namhlanje noma yini oyitholayo mhlambe uyimisela ukuthi uzoyireceive kanjani mhlambe kumuntu obukayo mekuthi umama uyayiletha inkinga wena ongena idea yayo uzoyireceive kanjani uzokwazi ukuthi umnikeze ithuba umlalele noma uzobona ukuthi hayi no lento akhuluma ngayo mhlamba nihlonze kahle nibone ukuthi ihamba kanjani ngicabanga ukuthi into enzoyilalela mangukuthi uyilethe lapha ngoba kusho ukuthi uyazi ukuthi mhlambe into ebaluleke kanganani ukuthi ayilethe lapha ngicabanga ukuthi mhlambe khona lapha ungasithinta khona ngicabanga ukuthi masize lapha nje size into enhle I know ngiyazwakala kahle lolu hlelo baba uhlelo lemjolo silungisa umjolo and isikhathi esiningi abantu abeze kule show it's either bachithile noma bachithelwe noma khona inkinga ekhona kubudlelwane mhlambe ke ngikhulume nawe baba ezindoda umuzwayo uyindoda nje emile enkosikazi wayo noma mhlambe uyaqalaza eceleni ngeke simtshele umama okwami nje nawe lokho sikhuluma ezamandoda kahle hle nje ngimile nje kuyena unkosikazi bese bakuthi ke einhlelweni enginazo njengamanje kuyizinhlelo zokuthi kufanele ngithathe omunye unkosikazi ke lokho nje ngakubeka nje kuyena noma ngabona ukuthi kuyinto angakhombisa ukuyithanda kodwa kwayinto engiyibekayo nje ngoba phela akuyona yonke into ongayicela uvunyelwe yona kodwa khona okunye okuphoqa ukuthi mawumtshene njena alalele ukuthi kumnandi noma kumnandi ngoba ngeke vele avume kuyaphoqa ukuthi agcina azile angazi ukuthi kwangena kanjani kuyena lokho I know kuyazwakala baba sinemithetho ke sisebenza ngayo lekhaya masufike la wenza isiqiniseko sokuthi uyahlonipha awuphakanyelwa umoya noma ngabe uyabona mhlawumbe ukuthi khona la dideka khona noma amagama aphakame basenza isiqiniseko sokuthi wena nomama nithola isixazululo so noma ngabe yini inkinga enibhekene nayo so uyasithembisa ukuthi uzoziphatha kahle simuze umama mengabe efika ukuthi ufuna ukuthini kwena hayi khona ngiyathembisa ukuthi ngizoziphatha kahle noma ke ngazi phela ukuthi kuyinto enjani khona okunye engavuma ukuthi ngizoziphatha kahle kanti kuzogcina bese kuba ngaphezulu kwami okuphoqa ukuthi mangigcine mhlembe sengiliphakamisile nezwi kungasenje ngoba bengithembisile hayi no kuyazwakala baba wami kulungile uyabona ke nawe umbukeli lapho ngasekhaya ukuthi khamba kanjani ubaba uthabethe ushilo wathi hayi no yena nje akazi lutho kodwa ulindele noma yini ezoshiwa umama namhlanje ukuthi ngabe ihamba kanjani mhlambe nawe unenkinga esinto umjolo@gmail.com that is umjolo@gmail.com mengabe wenze njalo noma kanjani uyazi ukuthi ngelinye ilanga uzozithola ula silungisa inkinga yakhe ake sibheke ke indaba kaMama benobaba uthabethe ukuthi ihamba kanjani nanokuthi kungani umama uthabethe ekhetha ukuthi ezelana namhlanje ukuthi azokhuluma nathi ake simbone ke njengoba ithemba lethu limlanda lezombeka la sizwe kabanje ukuthi ihamba kanjani Ngiyabonga Mazondi uyaphila ma ngiyaphila mkhehla lami njani uyaphila kakhulu ma uzithola ula namhlanje ngoba usibhalele njengesicelo sakho ke nokufisa kwakho sikulethela umyeni wakho ukuthi uzokhuluma naye namhlanje but ke ngeke ngambuza nje imibuzo embalo ingakho mhlambe ngizothanda ukuthi before ngikhulume nobabili mhlambe ngiqale nami ngikubuze nje eminye imibuzo engeke ngambuza yona mhlambe ekhaya mengabe ubheka nje isimo sobudlelwane bakho nobaba sihamba kanjani ayi isimo sobudlelwane bama sahambi kahle impela asisahambi kahle kakhulu ngoba le ndaba yakhe yalo umshado insumansumane le ingiphazamisa kakhulu okay umshado lo azama ukwenza noma lo wakho because ngitheme ngikhuluma nawe aveza ukuthi usekwahlala nawe phansi waveza indaba yokuthi ufuna unkosikazi wesibili manje hlalile nami phansi kodwa lento ayishoyo angihambisani kakhulu nayo ngoba number 1 akasasebenzi ubaba uthabethe usehola impesheni sinabantwana la ekhaya manje futhi lo mfazi uzoza nomfazi uzoba umfazi wephepha la ekhaya okuyikona kona ke manje okungicika kakhulu ukuthi uzokwenza lo wada wabo angiwazi lo wada wabo mina lo ngazange ngize kuthole mina nokuthi ke uzomosha yonke into la ekhaya lo wada wabo
uzoqotha yonke into yezingane zami la ekhaya ngisale ngingenalutho mina ngoba phela abafazi bephepha baqoqa yonke into kube eyabo ngoba phela bona banamalungelo amaningi kunathi esingawenzanga lo wada wabo. Mhlambe utheme abukhuluma naye ubaba noma ekubekela lolu daba umvezele ukuthi awukho happy ngokuthile ureact kanjani yena ukubonile mhlawumbe ukuthi umama akekho happy noma uqhubekile ezindodwa wathi hayi no umshado uyaqhubeka ngizoqhubeka ngimthatha unkosikazi wesibili akezwa makhambi uyaqhubeka njengendoda ingakho ngize ngathatha isinqumo sokuthi ngibhalele kule show ukuze lenkinga ikizoxazululwa la phambi kwabanye abantu. Bakuthabethe njengoba kade ngikhulumile ke nawe ukuthi umama uzomlalela ukuthi uthini kuwena nikhulume nje kahle abantu abadala niphendulane mhlambe ke mina sengiyongenelela lapho ekumele ngingenelele khona ngicathi mhlambe singamnikeza ke njengamanje umama ithuba lokuthi simuze ukuthi yini akulandele yona ekhaya wazokubheka la sibonke nje nawe ukuthi uhloniphe mengabe sithi udingeka kwishow ungachithi isikhathi ufike asizwe ke mama ukuthi yini le akade ufuna ukuyitshela uba nangu sekhona. Baba uThabethe njengoba uzela namhlanje cela ngakuthusa ukuba kwakho la kodwa ile nkinga yale nsumansumane osuyicula zonke insuku kusho ukuthula kusekho lapha ekhaya manje ngenxa yalo wada ngenxa yalo nondindwa ofuna ukumletha la ekhaya azodla wonke amafa engane zami ubungasasebenzi nokusebenza uzomlobola ngani ngone ukumlobola lo nondindwa wakho uthi umletha la ekhaya uzomlobola ngani awusasebenzi uzomondla ngani awusenamali uzolobola ngani ngabe uzothatha inkomo zomntanami lo ongakashadi nokushada esasanda kuqeda nje ukulotsholwa akakenziwa lutho akakakhishwa ngisho umshado lezo nkomo zolobola ngazo zona uzobe uyithatha phi naThabethe awusakwazi kwenza lutho Thabethe lengane uzoyenzani awusakwazi kwenza lutho ngisho embhedeni Thabethe uzoyenzani lengane yonke lento ke engakhuluma ngayo ukuthi mhlawumbe mase sizokhuluma into esizozwana ngayo ngizowehlisa umoya kodwa manje ngiyezwa lento akhuluma ngayo kuyinto engayemukeli nje singazoyikhuluma la esidlangalaleni noma phakathi kwabantu noma ambizela abantu mina inkulumo yami ngamtshela ngathi uma sizolungisa inkinga yasekhaya udinga ukuthi silungise sisodwa hayi ukuthi engayikhiphela ngaphandle siyokhuluma nabantu oqala nje obeletha la uletha ingane ezincane kangaka ukuthi azolungisa inkinga yiphi inkinga engayilungiselwa ingane encane phela ihlakaniphile manje lokho ukuthi ingane ehlakaniphile ayikho into ezoshintsha mina ngizomthatha unkosikazi wesibili kumanje njengoba ethi angikwazi kwenza lutho njena wasembhedeni angikwazi mina lokho ngiyekusuke ngicabangela yena ngoba ngibona semdala akasakwazi kwenza lutho yena kodwa ngike ngakho ithi angithola umuntu ozomlekelela manje yena mayesezothi angisakwazi kwenza lutho ethi ngeke ngishintshe inkomo lezi eyilobole undodakazi wami yezami lezo nkomo kuzoneza akangeni ndawo yena kuzo yezami kanye naye kanye nabo asithathe ngisho umabo womntwana usufuna ukusaphaza lokho kuqondene nami mina engazithi ngizokwenza njani lapha kuqondene naye mina engazithi ngizokwenza ngizomthatha unkosikazi lo mina engilokhuza ngiyenza ama-washing mina emzini yabantu Thabethe ngendlela osuhluleka futhi nje lokuthi nje ngizobizelwa la esihlangalaleni hayi ngiyahamba mina nginakuyimeli into enjengale ngamane ngihambe mina ngeke ngidlale ngilindele into enjengale Thabethe izoyikhipha zonke indaba ngeke ngibizele ingane mina ngimdala ngizobizela ingane ngibekezele njengomfazi izobatshela lezi ngane ayifuni ngisho ukulala ngeke uzulale umfazi lapha kwaThabethe mina ngikhulumayo la ifuna izinto lengane ilifuna la ucansi ingane ayidlali ngiyaphila mina ngiyacatha mina futhi yabo ayikho into ngiyacatha mina ngiyaphila ngagcina ngisayintombi okay bantu abadala ngiyabona imoya iphezulu umama baba uveza ukuthi angithathi iside lakhe but ngizama nje ukukhutha ama-point awavezayo iphoni lokuqala uveza ukuthi isimo somnotho asisekho kahle phakathi kwakho nje zomndeni ekhaya kwayena ubhizi manje uwashe emzini yabantu wenza ama-washing ukuze nilale endlini ekhaya and wena uyiphilela ngemali yempesheni uveza ukuthi lo muntu ofuna ukumletha ekhaya ingane encane kanti wena uyakwazi i-performance yakho ukuthi i-performance yangempela wayigcina esayintombi njengoba esewumama ngilinde njengoba esewumama nje so uthi wanya
wanya uphela. Hey nyanyakaza mina uyazi na nyanyakaza mina. Nyanyakaza mina lesimo somnotho lesakhuluma ukuthi asilokhuze ethi kangenza ukuthi ubanini awuyaphila mina ngiyaphila mina ufakazi lolo uyabona manginyakaza uyabona ngiyaphila mina yonke into ngiyayenza nje mina nginayo inkinga mina ngiphendula ngendlela engithanda ngayo mina kanti kwani mina nayibonela lo nto ayitshelwe mina lezi inkomo lapha ngezami akukho kuyoshintsha nje ezami zenkomo ngizokwenza engithandayo mina ngenkomo zami noma batshana ngeke benze lutho lapho bathabethe lapha wathabethe ayikho lento yakho asikana umfazi oyedwa lapha wathabethe ayikho lento yakho thabethe bakanwa nje ba right bathabethe umama uveza ukuthi le inkomo wena othi uyolobola ngazo umuntu awunazo ezami leza nkomo kwangathi na ufuna ukuhamba naye ke lolo kuze lo mama ingane yakho inkomo ilobola ingane yakho ya ezami phela lezo nkomo ezami lezo nkomo avunyelwananga ngokuthi inkomo zengane mayifika ziyadlula ayikho into ayilawulayo yena lapha mina ngilawulayo la ezala ekhaya idlula kolobolo awezami manguthi ke eza kwami ifala kwami la kwami ngeke liphume liye komunye umuzi ifala kwami la kwami la egcekeni lami yena lo mfazi uzomshadise lapho ngoba umakhele ngisho umuzi mina ngomthengela mina umuzi uzongena ngizomthengela mina umuzi kunomuzi mina kunomuzi uzothenga awuzoyihlanganisa mina ngiyahola mina ngola impesheni mina ngihlanganisa mina imali yami impesheni ngenzani ngempesheni ngoba nami ngilamba nayo le pesheni yakho ngiphumelani pho ukuyokwenza amawashiki emzini siyadla nto nifuna ukudla kangakanani siyadla thina ngale pesheni yasenelisa saxakeka awuzosenelisa saze saxakeka bathabethe ayu aware ukuthi izingane ezincane zithanda kakhulu imali zifuna kakhulu abantu besilisa abayithiwe ikakhulukazi mabenziwe leyani nemali yayo leyana ayithande yami imali njengayo lo thanda imali yayo la uzobuya ukhala nemali yayo lana sizobethe uzobuya ukhala nezinyoni nalezi ingane oyifuna izobuya iphethe kodwa kube kwamajazi uzozalelwa Thabethe ngeke mina uzozalelwa ngeke ngizalela mina ngiyathatha mina uzozala ngani Thabethe ukuzala kufuna amandla uzozala ngani awusenamandla ingane eziwu4 ngifuna ingane eziwu8 uhlulekile uzoyithatha eziwu8 mina uzogqoka amajazi Thabethe uzogqoka amajazi Thabethe uzogqoka amajazi kulo nkosikazi omncane engizomthatha uzogqoka amajazi ngeke ngishintshe ayikho lento yakho Thabethe ongcono ngamane impela ngiyeke inkomo lezi oyifunayo ukuthi ubalekela iqiniso nje lokuthi vela useyona indoda kwala ekhaya uzoba indoda kanjani lapha ingane izotshela abantu ukuthi nimbone ethwele igada nje asayina umsebenzi walutho Bathabethe uyabona ukuthi iminyaka sewukhulile into yokuqala le iminyaka yakho sewukhulile ngicabanga ukuthi ubona intintade nginyakaza lapha ngikhombisa nje bekuyizimpawu ezincane nje lezi khona ezinkulu kuna lezi kodwa ngisuke ngingekho masunyakaza empedeni umuntu osuke ekhona umuntu lalela baba umuntu osuke ekhona ngabe unyakaza empedeni usho kwenye indawo manje uyakhala ukuthi kwanayo mama uyambona mase singale empedeni ngicabanga ukuthi uyambona nje amatheko masukhuluma ubona ebhinitha nje nekhala nje ukhala ngokuya ngazi uzoba yibhanti Thabethe uzozalelwa amajazi Thabethe ngiyakubona ukuthi le ndaba le yakujabulisa uhappy ngisho ukukhuluma kuneklo ebusweni bakho kunesmile impela kodwa manje mhlawumbe uke wacabanga ama feelings omama wekhaya uke wacabanga mhlawumbe ukuthi umndeni uthini ngalento uke wacabanga ukuthi izingane zakho zithini ngalento ngoba ngeke ngabona ukuthi kunezingane eziwu4 ezikhona njengamanje eyodwa ilelo otsholiwe and le ngane lotsholiwe wena babuwayo ufuna ukuthatha izinkomo zayo uyolanda nje itshiti lika 15 years ngaphandle uzolifaka endlini lizoba umama mncane wayo mina ngiyindoda mina ngiyibonisani nje into yasekhaya nomama nezingane mina enginqumayo umuntu kuzokwenzekani ekhaya ngani weThabethe delongazelayo so njengoba umama ebhalile ungathi manje sekuyaphoqa ukuthi ngithathe isayini umama njengoba ebhalile ubhale ngoba ethi ucela ukuthi simkhulumele nawe uyeke lento eyicabangayo ukuyenza cha mina makunjalo manguthi ngamane nishiye kanye naye lokhuza umama lo mama lokhuza ngeke ngidlalele imbedo le indlala ibangula Thabethe nayo kudla othi okufuna lapha akukho okwabantu bonke ngomthatha kodwa mina abancane omncane okwabafana bonke nalokudla othi okufuna okushiya la endlini osuke ukuhlula kwala endlini ubani yena sekuyakuhlula kwala endlini Thabethe mina awuyahluleka ukuthi ngicela uyiphathe kahle yebo so ngiyakucela ke baba ngicela kodwa bengashiwanga ukuthi kuzokhulunywa ngento enje awulifuni phela iqiniso Thabethe lindela noma yini ukube bengasithinta ebenjena bengeke ngize mina
ngoba ulifuna iqiniso. Angikhuluma indaba yami mina semzini wami mina. Izokuthwala ngeqoma ingane. Angiphathi-ke futhi nezingane ezincane kangaka. Izokuthwala ngeqoma. Le ngane ezintsha zishaya ama-dog style. Hayi ngeke ilunge la kimi. Ngeke ilunge lapho ngiyachatha mina. Ngeke ilunge la mina ngiyachatha into mina. yabantu abasha kulahleke. Wekuthatha. Ngiyachatha mina ngeke ilunge mina. Ingane ayilungi la kimi. Izwe lonke lizokwazi wethabethe. Izwe lonke lizokwazi ukuthi nje awusayondoda. Njengoba ungazi na ukuthi nguthabethe mina lufaka. Mina phela ngihleli phezu kwazo njengomfazi. Ingane ayikwazi ukuthula nendaba. Zizokhaya. Nithamisele kuzokuthi kuzokhulunywa nami kanjena ke la. Umama uveza ukuthi amahlaza asekhaya uhleli phezu kwawo. Inkinga zasekhaya uhleli phezu kwawo. Manje wena wayo ufuna ukuzithatha uyoyikhombisa abantu ngaphandle. Cha, uyena osuke lethi indaba lapha mina ngamtshela kahle ukuthi eyami indaba ikhulunywe ekhaya mina njengothabethe. Ayiphumeli ngaphandle yokhulunywa kwenye indawo. Njoba izokhulunywa la akuseyona eyami leyo ndaba. So nakhona nje ngihloniphile nje ukuthi ngihlale ngilalele lento kahle hlebe kufanele ngiqale ngaqala nje inkulumo efana nale ngishiye leyo nkulumo ngoba ngamtshela kahle athi inkulumo efana nale eyethi iqala endlini iphele endlini ayiphumeli ngaphandle lapho uzongilethela inganeni uzokumisela ngengane ingane ezincane engaka uthi ayizokhuluma udaba lwami nguthabethe khuluma ngamasiko kuthiwa isiko elingekho. Uyabona ukuthi manje sisizulu indoda ngeenkomo zayo. Yami nenkomo mina. Wena Wena ufuna ukuthatha inkomo ezilobole. Sazolotsholwa enye futhi ngoDisemba. Uzophinda ulobole ngayo futhi na. Futhi wena each and every time ulotsholwa ingane yakho wena uyaphuma nawe uyolobola umuntu wesifazane. Nesithathu futhi engaqhamuka nje ngoba ngiyazizwa ngiyaphila mina. Ingakho kwaze kwahlabelelwa iculo kwathiwe ngabe uzolobola ngani ngemali yempesheni. Yalobola bani imali yempesheni? Ngoba phela nami wangithatha usasebenza. Ngihlalele leyo nto ke njalo mina. Wey, hayibo. Inkulu le mali mina ngiholayo mina inkulu mina ngiholayo mina. Mhlambe khona iopportunity ayibona mhlambe nje ifunela inkomo lezi ezilobole ingane yakho. Hayi mina usiphethene kahle kabi mina nale. We uzongisukela ngondindwa webantu. Semncane kabi. Na 20 mhlola. Akumjolo mhlola khona lapho. And ziyabulidla nje lezi. Uphethwe isikhwele nje kuphela lo. Uzokhayisa uzokhala nenyoni uthabethe. Uzokhala nenyoni wethabethe izokuchithela kumanje namadoda ayo. Ayina bafuna imali ekhanda wethabethe. Bafuna imali yesiqathu. Ayikho ingane yomela umfana yomelana nami mina ngeke ngithathelwe bafuna ubakhiphe wena usazokhipha ingane. Usamandla okukhipha ingane wena. Uzoyikhipha ngani njengoba uhola impesheni wethabethe? Uzoyikhipha ngani le ngane? Engathi awumboni umbuka kahle. Mina ngeke mina. Ubani? Ayikho lento yakho thabethe. Uqina ubala ukuthi abantu abazi mhlambe bamthabethe sazomthatha mina impela angeke ngishintshe nje futhi ngoba ngiyabona ukuthi okungenani ngayiyeka inkomo lezi ayikhalelayo kodwa khona ngizomlobola mina umfazi wesibili kanjani baba so ngaze babungene ezikweletini wenze into wrong ngoba naku ukuthi ufuna umfazi wesibili ya mayikhalela lezi inkomo phela hayi ke ngizoyiyeka inkomo kodwa khona ngizomthatha mina mhlambe thabetha ngibuze kanje yini ongayitholi kumama yini ongekho happy usekhulile usemdala umama semdala kunezinto angasazenzi manje ngisho noma engilethela ukudla usavela afike ngenyawo nje akubeke la akasenzi nje ngendlela ayenza ngayo uqala so mina ngifuna ukuguqelwa mina ngifuna ukuguqelwa mina uyaguqa loya we babo uzoguqela ubani thabethe uyaguqa futhi akathethi njengaye njengalo njobe lokho ethethe angithethi wethabethe kodwa ngikhuluma iqiniso lolo lingalifuni ukuthi ayikho into oyiganwayo ngilethela unondindwa nje ozodla imali la yakhona le mpesheni engekho ngihlupheka kanje thabethe njoba ngihlupheka kanje ngabe ngiyaphuma ngenza amawashing emzini yabantu ukuyanganelisa la ekhaya uyayithandela thina siyadla thabethe ayikho into engiyithandelayo yonke into lena ufuna imali ufuna imali ihlale kuwena ahambe kuthiwe embukeni uMasibanibani nangu uMazondo uzoayina nangu uMazondo uzowasha akekho umfazi othanda leyo nto angiyifuni njengoba ngibona nje hayi uyimisele ngokufind out usumdala ngakho hayi impela awufind out akade empilweni noma uzoqala usumdala because le ngane ozoyithatha msho khona into ezokwenza yona ungangathola kodwa kuhamba kwesikhathi phethwe kahle kabi lapha we ufuna ukuphuma kwisolezo uzophuma kwisolezo wethabethe uzophuma kwisolezo phethwe kahle kabi lapha ayithuli nalutho lezi zinto okay fine ngoba siyabona ukuthi
awujiki kuleyo ukuthi uyamthatha unkosikazi wesibili. Hayi ngizomthatha futhi ngeke ngijike nje kulokho impela. Ngicela ukukhuluma nawe ke man to man, indoda nendoda. Ngeke ukuthi mhlambe ubona indojiyane nje kodwa ke ngumuntu wesilisa nabo. Inkomo zilobola ingane yakho. Yeah. Lezo inkomo ziza ekhaya kabo. Yeah. And asilindele ukuthi uthathe lezo inkomo wena ubaba wengane uphinde uyolobola ngazo futhi. Akucelayo kumama ke manje ukuthi ke kulungile mhlambe ningahlala phansi nibonisane kodwa musu kulobola ngeinkomo eyilobola ingane. Njengoba ngisho ngithi ke uma ekhalela inkomo lezi ukuthi ingoba ngizolobola ngazo umnakwabo uyabona ukhala lokhu ukuthi ngizothatha inkomo ngilobole ngazo umnakwabo. Ngizobona ukuthi ngizama kanjani mina njengendoda. Kodwa umnakwabo wena uyeza. Hamba Juba kumnyama kubomvu uyeza umnakwabo ake kushintshe lutho kuloko. Isimo mhlambe isimo sobudlelwane bakho nomama lokho wafaka le ndaba zobudlelwane nomunye umuntu ngokwakho uhappy ngaso ubona hamba kahle. Anye ngibuke njena ngendlela enza ngayo ukuthi akasezi ngendlela ebekade ejwayele ukwenza ngayo kodwa ke angeke ukushintshe lokho ngoba hayi ngiyamfuna lo wesibili mina inkosikazi. Ingoba phela sebona lento encane sebona sathi uzobamba izulu ngezandla ehluleka ukulibamba la kumina izulu ngezandla. Oh yini engimncisha wona uthabethe la ekhaya ayifunayo kanti uyayoyifuna lapha yakayithola ekhaya akasayithola uyincisha yena ngoba vele into yokwenza ayisekho. Mhle kabi ubona ufaka ngisho inkophe lo wani uyabona ufaka ngisho inkophe lo wani nenwele ezinde zokufakelwa lo wani lo akanazo la. Uyamazi kodwa lo ewuyena engafake inkophe engafake makeup engafake ama waves ewuyena because ngenzeka ukuthi ukhohliseka nje ingulube esakeni lo muntu mhla waba nawe la wathola ithuba lokuthi ube nayo. Hayi ngeke ashintshe lo yana. Seyicela ivuthiwe. Hayi ngeke ashintshe lo. Seyicela ivuthiwe bethabethe. Ngithanda kabi futhi akangibizi nje futhi ngothabethe kube kuphela nje uyabuza lo usebiza kanye asangithophi ngisho ungithopha lo uyangithopha lo. Uzokuthopha kanjani? Udlala unesikhathi sokudlala. Uzokuthopha kanjani? Uyazi ukuthi bengihlonipha kanjani kodwa myeni wami njengoba usunje namhlanje wazi wangijikela bo. Angijikile mina ngisalokhu ngijika kanje usuhleli naye awufuni ukuza umthetho wami. Imuphi umthetho? Imuphi umthetho? Ukuthi akamukele umnakwabo lo. Awu cha ngeke. Bezwane ufuna mina abantu bazwane. Imfihlo zala ekhaya. Ufuna ukuthi mangiqhamuka mina intengu lezi azithuli nalutho njengoba thabethe ungasakwazi kwenza lutho nje bazokwazi abantu. Ufuna ukuqhamuka mina ngiqhamuke ngikungiwe mina ngikankiwe mina njengothabethe. Abantu kodwa bazolazi iqiniso abantu. Ube ngapha abe ngapha. Lele ngithuli nalo bazolazi abantu thabethe iqiniso. Lele ngihleli phezukwalo bazolazi. Hayi kodwa ke ngizomthatha. Mawufuna ukuphuma kwesolezweke kulungile. Ngiyeke inkomo kodwa yena zomthatha. Kodwa kona uzokusho yonke indawo izokwazi umhlaba wonke indaba thabethe izokwaziwa. Mhlambe meveza ubaba umile ukuthi hayi no uyamthatha unkosikazi wesibili yena lomncane kodwa ke sizamile ukukhuluma naye into ayishoyo ukuthi mhlamba ngangasebenzisa le inkomo kulokho ke mhlamba ungathini kukona. Uzoyithatha phi imali azoyisebenzisa uthabethe yeba ngangayisebenzisi lezi zomntanami inkomo kodwa uzobe sekuthatha pho kunye imini engihlala la ekhaya engazi iphakethe likathabethe engazi yonke into yala ekhaya nengihleli phezukwazo zaziwa yimina nothabethe sobabili uthabethe mase efuna ukuganwa nje ufuna imfihlo zala ekhaya iphume zazi umhlaba wonke mntanami. Kanti uthi uyangazi nje nakakangazi ngoba mina ngibethi anginamali anginalutho ubani yena. Akalaze lami iphakethe. Kanti uyibeke. Kusho ukuthi kunento engayazi mina la. Mama phela umdala manje nindawo. Nanyayibeka mina imali mina. Hawu, kunento engayazi kanti mina imfihlo kangaka engifihlelwe yona. Kodwa ukwazile ukumtshela ukuthi ufuna unkosikazi wesibili manje. And wathi uma uqeda umtshela ukuthi ufuna unkosikazi wesibili wamtshela ukuthi leyo mali ozoyisebenzisa noma uzokwazi ukuthi uyolobola ngayo ile inkomo zakhona le ekhaya kade zilobola ingane yena. Yeah. Abantwana bakho bona bathini ngalolu daba? Angikhulumi ke nezingane mina indaba zami. Kodwa nendoda. Do you consider ingane ngiyayitshela nje. Ama feelings wabo kunendaba nawo mhlawumbe ukubona ukuthi ingane ziphatheke kanjani? Ama feelings ngicabanga ukuthi bona kufanele belalele mina ukuthi ngithini ukuthi ama feelings abo ami kanjani asuka phebhekephi kufanele belalele mina njengendoda kuleli khaya. So singalalelana ama feelings ethu
ngeke kuze kulunge lutho ngoba nobani nama-feelings akhe nobani nama-feelings akhe nobani nama-feelings akhe shuthi wonke lama feelings sizothi silalela wonke kufanele kube yi-feeling eyodwa esebenzayo la eKathabethe. Shuthi ngako nawe ungenandaba nama-feelings amama ingoba ufuna kuma ama-feelings akho ukuthi wena lento soyishilo uyishile lento oyishilo ingujuqu akekho shintshayo. Yebo kunjalo. So sihamba naliphi la sihamba nokuthi uyayenza lento eyenzayo kodwa ngeke usebenzise inkomo eyilobolo. Yebo kunjalo nje. Asazi kuzoyithatha nawe. Sengibonga nokuthi kuphuma imfihlo ezingaka ebengingazazi uThabethe unemali ayibekile ngilamba kanje nabantu abami. Awulambi nje kuphela mhlambe emabhodweni kuphela. Yebo ngilamba ngayo yonke indlela into engayizela la ekhaya ngisayitholi. Kanti ngiyaphendula mina nasembhedeni manje uyasho nje mayithi yalamba kodwa ayikho into engayigcina ngisayintombi weJesu ngagcina ngisayintombi. Kuphela nje senyaye ngithi nje kancane ngoba usemdala ngazi usemdala mina bengazi ukuthi lanto usafuna okwangempela kakhulu. Awu cha. Yabo ingakho nje gijime ngiye enganeni awushadelanga izinto ezincane Thabethe awushadelanga izinto ezincane wangishadanga inhluleka nokugoba segoba kanzima ngazi ukuthi nje usemuntu osemdala usekhathele manje mayikhala ke hayi baba ungazi uhambe kakhulu ngoba manje ungathi usuhamba kakhulu manje mangabe sowusho nanokuthi umama usekhulile ya ukhulile ngiyambona kodwa ke hayi ubaba wakho uthi hayi senizoba babili manje ekhaya. Ukwamukele nanokuthi kuwena uzothi thasi awuqinisa ngapha etshitshini ngathi itshitshi kushuthi lona akwazi ukugijima kulona kakhulu. Angimniki lutho ubaba uThabethe umyeni wami ngithi nje siyoyicela ivuthiwe okwamanje asifuni ngoba ihlaza hamba juba bayokuchutha phambili izokuchutha lengane uyosala ungena lutho uyoba ihleza elichutshwe umbila waphela wonke into etshingwa lapha kude. Mhlambe mengabe ke emthatha lo umakoti wesibili wena usaqhubeka usasekhona ekhaya kuzoba njani senindawonye ngoba wena uyindawo ukagobela lapha kwami la kanyama ngiyindawo mina futhi wazi imfihlo zaThabethe mase seyimshiya lengane encane uzosala nawe oseyizibi wena ozombuza njengoba mina ngiyamwashela la ekhaya uThabethe ngiyam-ayinela wabona ukuthi yena agxuma ahlale la ekhanda lami abuke lezi idwedwe zamantombazane ifebe lezi wabona ukuthi angithathela unondindwa manje usebona unondindwa abangcono manje ngoba mina ngithobile la ekhaya ngumfazi ungitshela nanokuthi lento le ifaka inwele ekhanda inwele zokwenzani lezo eyifakwa nami nginazo nje inwele wangithatha uThabethe ngibona ukuthi inwele nginazo manje usefunani uThabethe wekunqoma naye wayenginqoma naye uyoba nqoma zafika ephi kanti indoda enjani angithi yazo yena manje akafuni kahle ukuhlonipha usabiza unkosikazi wami ngesidwedwe kodwa ke ngeke ngize ngisho lutho intombi yami ngesidwedwe kodwa ke ngeke ngize ngisho lutho uphele nizokusho ukuthi angeke ngishintshe kulokho engizokwenza funeka wemukele yena kuphela ukuthi uyeza umna kwabo azoba naye azomsiza emlekelele ezintweni ezinye nje nezenziwayo ekhaya ngoba umsebenzi mningi lapha ekhaya kwaThabethe. Hayi hayi ubaba akashintshi kodwa ke mhlambe ebudlelaneni benu nobabili sobona ukuthi niphatha kanjani esekhona usisi ngoba vele angiboni ukuthi into ezohamba ibanga elide yabo because ubaba usemdala umazi kangcono so mhlambe singakusho ukuthi sibonge ukuthi izinkomo zendodakazi azisebenzanga into esebenzile uthi uzokwazi ukuthi ayilobolole yena ngemali yakhe singaziki ukuthi uzobenza kanjani mhlambe enye into ongayi-avoid ukuthi agcine enze izikweleti ezingenasidingo senifake ey'kweletini ngoba nake efuna ukuthatha asibone nje ukuthi mhlambe lento yakhe noma le iqhinga nalo lokuthi afuna ukulanda umuntu ambeke eduze uzogcina elilande kanjani mhlambe sizama ukuthola no-part 2 walento ukuthi kuhamba kanjani kodwa nje mntanami ngizoba nesicelo esisodwa nje kumyeni wami ukuthi-ke ngaphambi kokuthi enze yonke le nyakanyaka akhuluma ngayo azoyenza inyakanyaka phela le azoyenza uThabethe akaqale-ke amakhele loyo muzi azokwenza kuyona yonke leyo nto angifune emfazi emzini wami umuzi wami lo imina unkosikazi la kaThabethe owashadayo wathelwa ngenyongo angiyazi leyo nto-ke ezayo-ke yamaphepha lamawada wabo abakhuluma ngawo uyikwami la angiyindawo kwami yena uzomakhela umuzi wakhe la yokwenza khona yonke le mfishi yakhe angingeni akahamba yoyiqhuba siyobona ukuthi iyophelelaphi kodwa azangakhali uThabethe kusasa Thabethe ungamlethi kaMazoni makhela umuzi wakhe
anihlale ndawonye lapho ke mhlawumbe masuyobheka umazondi kahle nezingane zakhe nalo munye angithi uthe wona ufuna izingane eziwu8 futhi njengoba una4 ngapha ufuna 4 futhi ngapha asinayo kisho noma usazokwanelana ayizowenza mina u4 mina zowenza mina u4 mina ngiyachatha mina lokhu ngitshena nje ngiyachatha mina ngizowenza mina u4 yabo kodwa ke kukho konke lokho ngizomhlonipha ukuthi ngamphazamisi la emzini ongowakhe oqondene naye ngizowakha umakhelo wakhe ngapha lo umakoti omncane konke nje kuzoba sorted nje ayikho into ezophazamisa omunye kokunye kodwa kuphela engikufunayo mina ukuthi bemukelane bezwane kungabikho obuka kabi omunye umuntu ngoba oqala lo mncane akakaze esuke lezongeshela mina imini engihambe ngaweshela yena naye futhi umazondi akaze engeshele mina engihambe ngaweshela yena so ke mina njoba kuyimina engibesheli fanele njoba bethi bangithanda lo uyangithanda nalo uyangithanda shuthi njoba bengithanda bebonke nabo abathandane futhi njengoba bengithanda bona lo mncane uthini ngalomdala lo mncane udakanankinga akanandaba kuthiwa ngena yilomo mecabanga ubona ukuthi izingane zami zizomhlonipha lo mamncane untanga wazo mina ngizokuzwa ke ingane izozwa ngami ugadeke Thabethe ukuthi ungathi mawula ekhaya kaMazondi kanti ngale ziyahephena uyangena kuyangenwa kuyaphuma ngiyokhahlela ingane mina lapho akho ingane ezokuyithinta mina lokhuze unkosikazi wami ngigade kabi into enjalo akhuluma unkosikazi umuphi unkosikazi sewunkosikazi manje afana ukuthi sekunkosikazi wami sengimbala ngonkosikazi wami webabo umbhedo lo qhubeka no ma siyabonga kakhulu ukuthi ufike kusho namhlanje sithemba ukuthi ke lokhu mama akukhulumile namhlanje noma ubaba akukhulumile kuyinto azoyenza noma sengekho amakhamera akwazi ukuthi lezi zinto ayikhulumile la kuba ukuthi uyazenza ukuthi akaloboli ngeenkomo zendodakazi yakhe futhi uyamakhela lo nkosikazi umuzi lathi uzomakhela wona athi mengabe eshada naye bayohlala ngale nawe uhlale ngapha nabantwana bakho ngokuthula siyabonga kakhulu isikhathi sakho ngiyabonga kakhulu Thabethe ngiyabona ukuthi usayinkunzi inkunzi ohlobo mina ngiyaphila mhlawumbe noyesithathu uyeza nje awuqedile ngiqedile siyabonga kakhulu baba siyacela ukuthi uhloniphe isinqumo samama futhi wenze njengoba kade usho la ukhuluma nathi yani I'm so looking forward ukubona ukuthi kahle kahle ngempela zikhiphana nanokuthi ke mhlawumbe bazokwenza kanjani mengabe sebetholile ukuthi ubaba uyalobola noma uyashadela okwesibili ufuna ukwazi ukuthi wena as umbukeli uyibona kanjani le episode nanokuthi kuthini nje ukuphala kwakho noma ngibe lost yende guys yini what yini lodo le kodwa kulungile ke ngizophendula kuma comment sibone ukuthi kuhamba kanjani ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel umjolo show igama le channel igama lohlelo silungisa umjolo ungakhohlwa ukuthi nawe uma uthi unenkinga ezisinto umjolo ngasi-emailela ke njengamanje umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com mengabuwenze njalo noma kanjani uzokwazi ukuthi ke mhlawumbe ku-episode elandelayo uzithole khona lapha ekhaya ke njengoba ubona nalabo abanye bekhona igama lohlelo silungisa umjolo kanti ke sesiphuma asikwazi ukuvele sikushiye kanjalo njengenjwayelo sigoba sonke phansi sisho ngazwi linye uNkulunkulu kaMatifana ngihawukele mawenze njalo noma kanjani umthandazo wakho uyafika ezulwini uyabona umama ubekhuleka uyabona I know asivale mfana ivale mfana izokuqhatha nabantu